Kusolinkani kaMbhishobhi wamaRoma kwidayosisi yaseDundee ngompristi Uzibulele okuthiwa ubekhala ngokulindisa isikhathi eside engagcotshwa naphezu kokuba eseliphuthule lonke uqeqesho lokuba ufate eLathini elicwebileyo. Kuthiwa-ke uLindo Kuhle Francis ovela-ke kule video kuvela ukuthi ubesekwenze konke kwebandla ukuba ngumpristi wagcina ngokuzibulala ekhala-ke ngokucindezela kobizelo lakhe. Ilungu lomndeni lithole-ke isidumbu sakhe sidindelezile egunjini lokulala okusolwa ukuthi udla uphoyizeni. Amakholwa athi akawasoze axola kuze kube-ke ihhovisi lomhlekazi uMbhishobhi uGraman Rose liyacacisa ukuthi-ke bekubambeni ngokungagcotshwa kukaFata Mkhwanazi. Iphephandaba Ilanga lithola ukuthi uFata uzibulala nje ocike ngokulindiswa isikhathi eside ihhovisi likaMbhishobhi Rose engagcotshwa ngoba umuntu esephothule lonke uqeqesho leminyaka emithathu uyagcotshwa athunyelwe kwenye-ke yamaparishi abe ngumsizi wompristi unyaka owodwa kanti ubakanikeza ibandla azolihola. Kuthiwa uFata Mkhwanazi ubeqeqesha uSt John Fanele ePitoli. Kuthiwa-ke kumnengile ukuphela-ke konyaka ikakhulukazi noma-ke ingakhulunywa eyokugcotshwa kwakhe. uFata Mkhwanazi ngePhasika usitshela ukuthi-ke besekhathele ukuphanishwa engagcotshwa. Sikholwa ukuthi kube uFata Mkhwanazi unikeziwe ithuba lokwenza ubizelo lwakhe ngabe-ke akazibulalanga. Kusho-ke amakholwa asemakhasi meshini encwadini akhale ngokuthi-ke iyawakhathaza eyokubona uMbhishobhi egcoba abapristi okungabona bendawo izingane zawo-ke zivalelwe ngaphandle. uFata Fortune Mbatha oluse amakholwa asemakhasi mishini uthe-ke akuvumelekile ukukhuluma ngezindaba kwabezindaba. Udlulisele-ke iphephandaba kuMnumzane Nxumalo ongusihlalo-ke weparishi.